Ofundisayo uVibhakshini Maharaj. Asibheke imidwebo yethu emibili la esiphiwe kodwa sizosebenza phela ngayo yombili kanye kanye. Sizothi nje ukubheka oqala siphinde siye kwesibili. Sifuna ukusebenzisani i-angle bisector theorem yethu. Ingakho sinale bonelo sifuna ukusebenza ngayo sibone ukuthi sihlanganisa kanjani ngayo. Ngapha uyabona ukuthi ibase yethu lengala sino 2 unqunyiwe noma unqanyuliwe saba no x ngezansi saba no 3 ngale saphile sabamba ngo6 ngapha. Sifuna ukuthi sikuhlanganiseke lokho. Angithi i-angle bisector theorem yethu ikhuluma ngendaba zama ratio ukuthi u3 over 2 mele ulingane no6 over bani over x wethu. Base ke thina senze njani siya cross multiplier. Uma ngisho njalo ngisho ukuthi njengoba ubona ngizothi 3 times x lapha ngithi 6 times 2 okungipha bani u4 impendulo yami x wami u4 impendulo yakhona ngabe sengisekela njalo. Uyayibona ke le mpendulo noma le triangle yethu ukuthi i-isosceles triangle yethu. Uyabona ukuthi sino 6 ngale base bane base ka3. Ngajwayelekile kakhulu ukuthi sibe ne-angle njengaleyo kodwa khuleka nje kusho lutho. Asenze isibonelo sesibili. Isibonelo sesibili sakhona nayo uyabona ukuthi bekuyi triangle eyodwa yahlukaniswa phakathi nendawo kwabamabili. Thina sifuna ukwazi asithi sokubiza ngo-AB la. Thina sifuna ukwazi isikhala noma ubude baka x wethu lo phakathi lo esingawazi. Okusho ukuthi sino 10 ngale sino 5 base saba no x esingazi sobiza ngani. Asenze ke ngendlela ye bisector theorem yethu. Sizothi 5 over x sibe no 7 wethu uzoba over ba. Angithi x wethu lo esifuna ukuthola ukuthi unguba. Sothi 5 over x siphinde sithi 7 over 10 x wethu o minus. Base senze njani siya cross multiply okuzosipha u50 base siba nobani 5x sibe no 7 ngale komele sithi 50 equal sibayise ngaleyo x ukuthi basusane bahlangane base baba u12x sibe no 50 divided by 12 sibe no x oyimele sithola baba sithi 50 divided by x. Singagijimeli nje ukubala ngomshini ayikubalula kakhulu. Siyawuthola ukuthi ulukhuzana u25 over 6 okungasipha u4. Nalana ke sibona ukuthi sithola u4 no 1 over 6 impendulo yethu yalesikhala sethu sika x esingasaziyo ebesingasaziyo ukuthi singobani. Uyabona ukuthi kulula kanjani ukusebenzisa i-angle bisector theorem ukuthola impendulo zakho.